Hello everyone, welcome to Pambatha Amancinza TV. I'm here to update you ngokuzokwenzeka this week kwiGenesis kusukela namhlanje mhla 13 April kuya ngolwesihlanu mhla ka-17 April 2026. UGabriel uzovela asakaze uMpumi kwi-social media ngokuveza ipost yakhe lapho uMpumi azobe etshela khona ukuthi akayeke ukumthatha kancane nokumhlambalaza. Felicia ngalana akafuni bonke ashade noMarona, ulokhu ethi nje uyomshada ngifile. Mpumi uzohlasela uGabriel emkhombe ngesibhamu ngoba ecikwa izenzo zaGabriel. Lapho uGabriel akanendaba futhi akakhombisi nokuthi nje kukhona into anendaba naye ebusweni bakhe. Uze amtshele ukuthi namhlanje usuku lwakho lokugcina uhleka esho uMpumi. Bamba lana ungakhohlwa ukucela le notification bell usubscribe nomshiya umbono wakho. Bye yo.